phakathi kobusuku uPawulu noSila babethandaza futhi bedumisa uNkulunkulu ngengoma. Yebo, iziboshwa zabezwa. Verse 26. Kungazelelwe kwabakhona ukuzamazama okukhulu komhlaba, kangangokuthi izisekelo zejele zazamazama. Ngaphezu kwalokho yonke iminyango yavuleka ngaso leso sikhathi, izibopho zabo zonke zathukululeka. Verse 27. Umgcini wejele evuka ebuthongweni futhi ebona ukuthi iminyango yentilongo ivulekile, wahosha inkemba yakhe esethu yazibulala, ecabanga ukuthi iziboshwa ziphunyukile. Kodwa uPawulu wamemezwa ngezwi elikhulu ethi, ungazilimazi ngoba sikhona sonke. Ngakho wathi makukhanyiswe, wagxumela ngaphakathi futhi ebanjwe ukuthuthumela. Wawa phansi phambi kukaPawula noSila, wabakhiphela ngaphandle wathi, banumzane, yini okumelwe ngiyenze ukuze ngisindiswe? Bathi, kholwa iNkosi uJesu, khona-ke uzosindiswa wena nendlu yakho. Bakhuluma izwi likaJehova kuye kanye nabo bonke ababesendlini yakhe. Nokuthethelelwa kwezono, Get out of that church. What's in that?